Hayibo, bakhelwane. Hawu. Makathi awusula Siyaphila wenkalakazi yazi ngixoshwa yilanga ngalapha kwami liyashila. Kuyashisa ngisasiphansi komfumfu. Yashisa senzela ngithume esitolo manje ukuthi ngiyothenga lokho ku energy bani ukubuyisa amandla sibuyisa amandla lesi kubuzwe ngalezinto ezibuyisa amandla. Lo energy drink abantu. Ayabuyisa amandla hayi leli langa lingiqeda amandla ayingathi awungisi. Ngiyakuzwa kubantu amnandi kanjani? Mana amakhelwane. Makathi. Yazi kukhona into engibuyelayo la engqondweni yami. Njengoba ungasebenzi wena. Le energy drink uthi ubuyisa amandla okwenzani njengoba uphuza le energy drink? Makathi leli langa liyashisa mfowethu lishisa lize libuyise liqeda amandla. Awungiqeda amandla. Futhi makhelwane akangilaleli ngithi mina kuwena njengoba ungasebenzi uphuza into ezokwenza ukuthi ubuyelwe amandla. Ngithi lawo mandla uzowenzani njengoba ungasebenzi? Kufuneka phela umuntu mayephila benamandla benamandla nami. Ayihlangane lento esho. Uyabona nje? Wenkalakathi ayihlangane lento yenza awukhulume nawe uyicabangisise kahle lento le. Ufuna ukusenzani ngalamandla? Masewatholile ke lamandla. Ngeke ngizothola into masoyiphuzile. Ngeke kuzakushaya ngisho ebusuku wo12. O3 ekseni umuntu engqabashile. Engqabashe wena uzokwenzani lawo mandla? Isikhuthaza lesimakatha siyakhuthaza usibuyisa amandla. Ukhuthaza ukwenzana. Awunamfazi awusebenzi uzoyenza. Ufuna uhamba usibambe inkunzi la emgaqweni ebusuku. Ngiyakubona. Njengoba beliyosona nje ilanga ufuna malishona kilanga bese uhamba ungena ke. Ujoba amawindi. Hayi mina makathi anginjalo mina ngeke ngikwenze lokho. Usibuyisa amandla. Hawu nango kwesezami kungikhwaga. Ngiyayithatha manje ngihamba nayo. Ngiyasebenza nina ungifaka emsebenzini. Hawu makatha nango-ke njalo uyambona kumakatha cha bomakatha eyokudla lo drink yami uyangizwa makatha iyokudla engathi awungizwa iyokudla yokuqakaka hamba makatha nalo drink yami engathi awungizwa